Hayi baba, ungivumele ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngibheke amancane, uyabona. Uma ukuthi akunjalo, ukwazi uthatha intombi yakho uvele uyifake emhlane uhambe nayo. Uzokutshela pho uSwede ukuthi ena siyashela thina futhi sishela impela, uyayibona loo nto obatshele sibani. Njengorap. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana hambe naye agoduke. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana akoyibelethe mhlana. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana hambe naye agoduke. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana akoyibelethe mhlana. Gegela gegeke ntombi zamgegeke. Akho ntombi yaqomnyamazane ke sikho. Le insizwa iphenduka ikhukhukazi ifukamela ama chicks. Wembhemi yeke. Yeke sishele. Khona uzobona ukuthi iphila nawe nje iyakuthanda yini. Nkosazana uma ungibheka nalo naye wakhetha kahle yini. Nanku usuka sake mbontokazi udlala ibhoxongwane. Wentombi selidla iboza. Uye kusikwede waqoma into enje. Yazi amathanga ahlanzela abangenamabhadi. Naye inkawu udlala ngesikhwebu. Ngiyogasela nkunzi uyokhala ngekhwela. Oshayela kakayosi kanti noyidlile udla icala. Isijavu yazi isinamuva yabuka. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana hambe naye agoduke. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana akoyibelethe mhlana. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana hambe naye agoduke. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana akoyibelethe mhlana. Qhubeka nini ngibhayithe intombi zenu izoqhubeka zingibhaze etshitshini ikhanda ngilishaya impela umntwana umuntu baba impela dlana imali yami anginandaba noma ingaphela isapha kum uzotsha kamandi ujule nyosi amagushandi soshokoledi wazi wamuhle wozela ngikubambe tight ungabanaki bakhuluma uma ngabathi angikho right they left I will not. Intombi yakho kuyokusiza ukuthi uyibelethe emhlane uhambe nayo ugoduke ngoba wena flatheliyane mina qhatheliyane. Uyabona ke nkunzi uma ukuthi awufuni sishele mfana ngcono uvele uyifake emhlane. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana hambe naye agoduke. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana akoyibelethe mhlana. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana hambe naye agoduke. Umuntu mengafuni sishele intombi yakhe akoyibelethe mhlana akoyibelethe mhlana.